isiqi baba kuyafiwa hayi uthi wena uyithandela isangoma sakho uwathi asikudlisa yebo kunjalo ma hayi mina ngayicelela mina ukuthi akangilise mina ngavuma Ngiyabona ke musushaya manje izinqa zezithi ukubhensuka yabona bese ke ngathi uyaphambili bese ngathi isandla manje siyahamba siyanwebeka singabe engathi singaphatha ibhantshi noma siphathe ithawula noma singenze njani ngiyajabula kakhulu manje kukhona ke isambulo usixoxele ukuthi usuke kanjani wathi 1020 cartel kanti esikhuluma indaba futhi ethinta isambulo yazi kukhona la ngaba ngibenza ukulungiswa mangabheka ukuthi uthini lona khona othi lana ubani ubig guy udla uthi awumele umsakazi uthi nje awukoze kulabo lelo hora uthi ukubuza koni uthi ke hayi khona impela naye uyakuhalalisela usiphatha kahle othaka uthi khuphuka Mzukulu mfana wami suka uthi uyacula lo mfana kakhulu kanti ke wandile dweku eMountfrey uthi yamnandi ingoma kaMzukulu abase hostela ke laba uyabona ke kodwa ngoba isikhathi sethu sincane asibadedele nje bonke lababhalayo bazi ukuthi hayi uzobheka uMzukulu yonke lento enhle enibhalayo enibhala khona noma flowers khakhane bonke basho njalo ofihla isikhwele basho njalo uMandla Zulu boyfriend uthi ngiyithandela intombi yami abantu bathi ngidlisile kanti mina engavuma sebethatha uline ke kuloko kubhalilo ungene kanjani e1020 cartel Ngicela ngibonge nje Dudu Khoza mama kubafowethu laba abanqoma umsebenzi wami. Cha e1020 cartel ngingene ngokuthi uJava kahle njengomuntu olungile njengoba ngicabanga ukuthi imazi ke yena owathanda umsebenzi wami kusukela kuMaskandi njengoba uMzukulu imazi ngoMaskandi othanda umsebenzi wami kakhulu waze wafisa ukuthi ngisebenzisane naye kwi-album yakhe eyaphuma last year eumqhele kuyingoma yayithewini engicabanga ukuthi abantu bayazi ingoma lapha efeature khona uMzukulu engomeni eTheweni sasebenzisana ke futhi wabona ukuthi mhlambe kungakuhle ukuthi siqhubeke sisebenzisane njengomuntu awuthandayo kakhulu umsebenzi wami nonetalent lokho ke waqhubeka kusebenzisana kwaze wafika ekuthenini abe mhlambe ne project le 1020 cartel ngaba ingxenye ke yayo mhlambe kwaze wafika ekuthenini kuze kuzophuma le album ekhona esiyiphumile njengamanje abantu abayithokozela kakhulu ebizwa ngesambulo ehlanganisa ke umfowethu Anzo udadewethu uNo kube uYolanda kube yimina ke uMzukulu engicabanga ukuthi yona ke indlela mhlawumbe uSjava azoma ke enze ngaba ingxenye ye1020 cartel i1020 cartel ikhipha ingoma ithi ikhipha album ithi Sambulo wena ingoma yakho ithi Sangoma etholala khona lapha nje ubabala no Enzo nabanye wena ke kube njani kusebenza noMadala kunene mangibheka nje kule ngoma mama engingakusho nje kakhulu njengoba bengimbona ubaba uMadala nene eyiqhawe kakhulu bengaze ngicabanga ukuthi kofika lesi sikhathi sengikwazi ukusebenza naye kodwa ke nje ngomusa kaSjava wawazi ukuthi amsondeze akwazi ukusebenza nami kuyimi lokho kwaba intokozo kakhulu mhlambe nje lo yasuka kwenzeka ngalo lengoma ngazizwa ngempela fezeka amaphupha amaningi ukuthi ngisebenze nobaba uMadala nginene yabona ile ngoma yakho ethi eweni la ukuthi masibheka nje lana ushaya nampela ama artist akhona ku1020 kanti ke siyazi nengoma yakhe ethi makabahle isigqike se African trap uzosithi lapho lokuthi uMaskanda uzosala ngaphandle uMaskandi kakhulukazi ingoma abakwazi ngayo ngiyabuza nje usixoxele Yebo kunjalo mamkhoza angizokulahla kakhulu umculo wakithi wasintu njengoba nizwa nje lapha ukuthi le African trap kukhona uMaskandi kancane yizo kukhona ushintsho oluncane kodwa nje ngicabanga ukuthi mangabe wazi uMzukulu noMaskandi akusikho ukuthi ngiubalekele kakhulu kodwa nje ngitheke ukuthi ngithi gudlu kancane ngilandele omunye umculo kodwa ngingawushiya umculo wakithi njengoba nizwa usazoshaya uthi brand usho wonke ukuthi khavela ukubale konke ngendlela yakhona bese ukuthi mawushaya African trap futhi usuthi uhlukana futhi uyibamba lapha nalapha siyabonga ukukhombisa lokho ukuthi umuntu okwazi ukungenela yonke indawo lalela ke ake sibheke ikusasa lakho ke singakayiphindi ingoma isangoma abalalela engicabanga ukuthi bebesayijabulela kwashuthi siyafuna ukuxoxa noMzukulu lana esiqhamuka kuse project ye1020 cartel liyakhuluma ngayo kanti ke ikusasa ulibona likuphatheleni kupho kufisayo mawuqwashile nje
Ikusasa ngibona ngikimina ngokwami nongokufisa nakubona nje izinto endlela kulomculo engikubona ngiyibona nginekusasa eqhakaza enzakalayo njengamanje nephatha music lele kuthina abantu abaculi abancane nabasafikayo okuyikuthi ngempela yinthina kumele siwufake kuzo zonke indawo nala ubungakakwazi ukuthi ufinyelele khona nokusebenza ke nje ke ne 1020 curtain ngicabanga ukuthi lokho kuzongivulela iminyango eminingi ngikwazi ukuthi nala bengangeni khona umculo wakithi kaMastandi ngikwazi ukuthi ngiwavula amagate ngawo i1020 curtain. Ngiyezwa kuthiwa nasebenza ngayo impela lockdown level 5 kuya ku4 kusho ngamanye amagama nabu ukuthi ithuba malinje asingamane sikhale nje sihlale phansi asisukume sipheka imbiza zivuthwe. Usiyabonga kakhulu. Uthini umyalezo wakho kakhulukazi ke lapha ezizweni emahostela ayikakapheli corona isekhona uthini ngekubona ekutheni sigade siyesowelela phesheya sidle kamnandi noKhisimusi? Yebo ngicabanga ukuthi njengoba isethe ukudamba kancane kulapho thina nathi ke okumele selekelele khona kakhulu sifaka ama mask siprotect kuzo zonke ke indawo lapho kufanele sidibane khona sikwazi ukulimitha ukuthi sikwazi ukuhlangana noma ngesibalo sabantu kumele sihlangane yazi emasontweni nayo yonke indawo ke lapho sidibana khona abantu sikwazi ukuyilimita. Mhlawumbe ngingakusho kweinsizwe namahostela nakubo bonke abantu abathola amahostela umzukulu khona kuyenza ngomaskandi kuyolenyanga ngizoyikhipha idate yami kuzophuma khona iEP lapho uzozwa khona umaskando ophelele nje nabantu abawulindele kakhulu ngicela ukuthi abantu bengakhohlwa umzukulu uyazi ukuthi ngempela mase kufike yena nani niyazi bafuna ukuthi ngeke ngize ngidlumaze ngizomphathela nje sweet wodwa. Siyabonga abantu futhi bangaya babheke kuma YouTube babheke phe bawu download kuhamba kanjani sesivala sizwe ingoma yakhe sangoma sibheke ngayo indabeni. Ngicabanga ukuthi umusic wesambulo noma ke ialbum yesambulo iyatholakala wonke ama digital stores abantu wonke ama digital stores abaphuthume khona beyithulele lolunqambo othi lwesambulo lomculo owakhayo novuthelelayo nje ke nophilisayo abantu abayitholele wona kuwo wonke ama digital stores ayatholakala umusic noma ke ialbum yesambulo. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga Mzukulu sikufisela yonke inhlanhla yezwa. Ngiyabonga kakhulu mama ngibonge nje labalaleli bokhozi FM.